Nazaretha ukuba bafakaze ngemisebenzi emikhulu nemihle eyenziwa ubabamkhulu. Ivesi elilodwa lanele nisinidedelani inkosi inibusise. Kuyothi la bephela khona ondaba ezithi akungenela abefundisi inkosi inibusise. Ngezinye iy'khathi ezadlulayo ubabamkhulu kuthiwa wayesephendula abantu abaningi eXobo. KwaNkalukazi. Ihambe batshela ngalomNazaretha baphenduka abantu abaningi. Akubatshazwa Akubatshazwa Okukhulu Kuyangaba Akubatshazwa Ngiyabonga bantwana baNkulunkulu inkosi izinibusise. Kuthiwa-ke kulezi zikhathi-ke babamkhulu le ixobo wayesephendule abantu abaningi ubabamkhulu khona ebatshela ngalobuNazaretha nabo abantu sebekuthanda lobuNazaretha. Kwase kuthi-ke eseqedile. Ukubatshela ngey'ndaba ezingcwele, sebeyikhethile nenkosi, kwase kufuneka ukuthi manje ayobabhabhadisa. Wayesethi kwase kufuneka ayobabhabhadisa, wabe sebuza ukuthi ukhona yini umfula ola eduzane la ngizonibhabhadisa khona. Baphendula abantu balapha eXobho, bathi, "Cha baba, masingase sisuke manje sithi siyofuna umfula, singafika sehwalele emfuleni, awukho umfula oseduzane la." Ubabamkhulu kwayikho into ayengayenzi, yonke into ayenza yenzeke. Wabe sethi-ke emadodeni ayekhona lapho, wathi athatha amafosholo, wathatha amapiki, amlandela. Asethathwa-ke amapiki namafosholo, bamlandela. Wahamba, wahamba nabo, wahamba nabo, wasekhomba indawana, wathi, "Mbanini la?" Kunamatshe ayisithupha la azophuma la, esawabeka sinobaba mhla sisekela umhlaba. Aseyobhiwa-ke lapho hamba amadoda, kodwa bexele into ingakaze iqhamuke ngisho isiphethu kule ndawo. Noma liyini izulu, ayingahlala amanzi lapho. Wathi, "Mbanini la?" Bamba, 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 bamba. Laphuma elokuqala itshe. Wathi, "Thatheni libeke ngaphandle." Labekwa ngaphandle. Wathi abaqhubeke, baphinde bamba, bamba, bamba. Waqhamukela esibili itshe, wathi alibekwe ngaphandle. Phinde baqhubeke, kwaqhamukela isithathu nelesine, ethi awabekwe ngaphandle. Kwase kuqhamuka elesihlanu-ke, nalo wathiwa libekwe ngaphandle. Wasethi, "Mbaneni kahle-ke manje, senisondela." Bamba, bamba, bamba. Wasethi, "Cha, yenzani kahle-ke manje, sekuseduzane." Laseliphuma elesithupha itshe, wase ethi kumbiwe kancane kancane, aseqhamuka amanzi. Wase babiza-ke, babhabhadisa. Namanje leso siziba sisekhona, asishi ubusika nehlobo. Yila la namhlanje abantu bakhona lapha elethe izinto bebhabhadisela khona. Nkosi busisenizwile. Hambisani lezi zindaba. Mhlaba liyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni abamaNazaretha. Ngisungumela ukubulisa abefundisi, abavangeli, abashumayeli, nabakhokheli nihamba yonke kaNkulunkulu engcwele. Amen. Baba, ngumntwana wakho lo omphathisile isizwe saseMgungundlovu. Amen. Esiphansi kokwamadiba. Amen. Bangcele, sisendabeni enkulu yobuzalwa wabuNazaretha owafikayo nakuthi uBombela eMampondweni. Awafika wawudabula umhlaba wonke, wawuma apha uphela khona. Bangcwele benkosi, ngezo zikhathi ke wafika uBombela, bekhona ababheki abawubhekileyo ezizweni ngezizwe, nangale kuthi emampondweni wafika. Ekufikeni kwakhe wawatshela amakhosi ayephethe izizwe emampondweni uba makaye kuye, ubukhosi bawo uchithekile. Ngezo zikhathi ke, bangcwele benkosi, amakhosi ayasatyebile, efuyile, enganangxaki nanto ezweni. UBombela wakuxoxa okukusho kwangathi akwenzekanga nto. Aphuma amakhosi athi, "Yo, lo mhlaba umkhulu kangaka, ndikashiya umhlaba ongaka njengoba sityebe sinje, singaye siyokwenzani apha?" Ndithetha ukuthi ke, bangcwele, namhlanje siseludakeni thina maMpondo, siyasilwa, ikakhulukazi nje kwesiya sami isizwe endisibhekileyo. Ndizibuza umbuzo uba kutheni sitsale nzima kangaka esizwe singafanelanga. Sitsala nzima, bangcwele, hayi kancane, kodwa sisizwe ongafanelanga uba sitsale eyandlela siyitsalayo. Sinezono ke, bangcwele, ngesisho sokhokho bethu abangazange bamlalele uShembe. Sinelo cala phambi kwaNkulunkulu. Siselidakeni, baba, okunzima kakhulu, ingangokuba nje ndinovalo, ngoba xa ukhokhela isizwe abantu babheka wena ukhokheleyo. Kodwa ke ndinethemba ngoba ndeza ndazozinikela kuNkulunkulu. Ithemba lami ke selibambelele lapho ukuthi nami ngelinye ilanga nesizwe saseMgungundlovu uNkulunkulu uShembe uNyazi lezulu uyonihlangula. Bangcwele benkosi, mna ndingumuntu obekade ebanjelwe nguma wami, kungekho umuntu ofisa ukuba mandingene esihlalweni sikatata wami, ingangokuba nje namaNazaretha imbala ayisisho ethi ngeke ningene, kodwa ngokulandela uNkulunkulu uNyazi lwezulu namhlanje sendihleli esitulweni sikasokhokho ubamkhulu bami. Bangcwele benkosi, uNyazi lwezulu lunguNkulunkulu emhlabeni nasezulwini. Ndiyadabuka okukhona ozingabazayo kondawo ahleli kuyo, ingangokuba ukhona omnye ubaba owazincamayo wenza kumi ngqo ezozazisa ukuthi hayi, nathi esibabanye abantu esingafuni ukungena, kodwa ke ndamthethelela ngoba uyayihlambuluka lento, uyayixoxa, kayithulanga. Bangcwele, uShembe unguNkulunkulu. UShembe esizweni saseMgundlovu siyamazi, ngisho nabangakholwa bayamazi ukuthi uShembe ngenye into. Uma ukhuluma ngoShembe nje uzane sowuthintile enye into, bayazi ukuthi akudlalelwa kuShembe. Bantwana benkosi, ndizokwehlela ngezansi nami, inkosi yobuseni ukuzwile. Thatha mntana. Siyabona. Ngcwele, ngcwele, Jehova wamabandla, ubukhosi bakho bugcwele umhlaba wonke. Ngikhuleke kwendaba ezitha ngehlalo tabo bonke bayeke. Ngikhuleke kobaba abagcotshwa kwihlalo tabo bonke. Amen. Ngebandla elikhulu loNyazi lweZulu. Amen. Ndicela kodwa ndifunzele incwadi kaMalaki 1 verse 1. Malaki 1 verse 1. Lo obhobhako ngoku phambi kwesihlalo sobukhosi inkwenkwe yakwabhaca emzimkhulu kaxa ngicela le ncwadi kaMalakhi ngemva koMatewu, ungahlupheki, uhlehleshe. Malaki 1 verse 1 kuphela. Okunzima Okunzima kwezwi likaJehova kuIsrayeli. Amen. Udlula kancane uyiqethe. Ngesandla sikaMalaki. Amen. Amen. Ubunzima kwelivi likaNkulunkulu kuma-Afrika ngesandla sogagane. Lithi lifika uNkulunkulu. Utanifundela le ncwadi futhi. U20 verse 4. Sahluko sakho u20 verse 4. Kunzima kwelivi likaJehova kuma-Afrika ngesandla sogagana. Ake sivale uthini-ke ugagana nalithatha umsebenzi kaNkulunkulu. Ungatshentshi mntwana nandi into eyintayibhobha. Niyazi yini ukuthi uNkulunkulu uyathandaza yena? Uthandaza bani? Uthandaza bani uNkulunkulu? Uthi thandaza yena, ufundisa wena ukuthi ubothini. Nokuthatha umsebenzi, nokuthatha umsebenzi kufuna kuwazi ukuthi lo msebenzi endiwuqashelwe ngoku ngitangena ngasikhathi sini, ngiphume ngasikhathi sini, wentiwa kanjani, wawuqalephi ukwentiwa kwawo, ukwentela ukuthi nasekuntima ngela wawuqale khona. Yathi indoda enzala esasihlala nayo uqhiya selusinkomo ikhehlelisa, yathi bantu abami uma abantu bedingela inyamatana lifika itinja tiyisusa ibaleka inyamatana ifike emfuleni ingene inyamatana ingasabonakala umphela ukuthi ibhekephi. Kwethiwa njani? Nathi wayithi nje tiya ngesheya ukho umkhondo. Nathi buya ugcinela ingenela. Awundifunzele shuba lenkosi. Ndise u20 ivesi yakhona u4 kukhuluma ayikukhuluma imbokodo ebovu kaMagayisa ugagalile ukubathiya umlethela namadinane njengokuthi simlethele simbone inkunti yakho isagwaze thina inkunti ubethi igwaze emaswebeni. Hayi 20 sahluko lesala ndivule. Ukubani ubana 22 nangu 20 nangu 4 Singenzakala intima la ifuna ujule ungahlafuni uhlake nobuhlafuna ukudla nawuhlaka usitaqumbe isisu ubhodle isibotshana. Akekho akekho ozelwe otelwe inkosikazi nendoda, inkosikazi nendoda phansi kwezulu, phansi kwezulu, ongakuthandaza Nkosi Jehova, ongakuthandaza wena Nkosi Jehova, uyakusibekela wena isikhathi nemvumo yakho, ngokutibekela wena isikhathi nemvume yakho, ukuba udunyiswe ngaso, ukudunyiswe ngato. Kube Kube intokozo enhliziyweni yakho. Enhliziyweni yakho ke. Kanti abantwana babantu Bazimisela eyabo imizuzu nesikhathi. Bazimisela eyabo imizuzu nesikhathi. Abakudumisa ngazo. Abakudumisa ngazo. Ongazazi wena. Ongazazi wena Nkulunkulu. Ongathathi. Khamba kancane isikhathi siyadihla. Verse 5. Yiso-ke isikhathi. Yiso-ke leso sikhathi. Esiyisicunuko. Esibangucunuko wena. Kuwe. Ongabaphendula abantwana babantu ngazo. Abantu ababantu ngato leto sikhathi. Lezi zikhathi zabo. Ngobetabo. Ngokuba. Ngoba. Ababuzanga. Ababuzanga kuwe. Izikhathi zokukuthandaza. Isikhathi sokuthandazwa nini? Loba Nkosi Jehova. Bhala Nkosi Jehova. Ezibhebheni zenhliziyo. Ezibhebheni zenhliziyo. Lesicaka sakho uShembe. Lesicaka sakho uShembe. Isikhathi sokuba. Isikhathi sokuba. Ukudumisa ngazo. Udumise ngazo. Lezi zikhathi. Lezo zikhathi. Ezimiswe nguwe. Ezimiswe nguwe. Kube yiphunga. Kube yiphunga. Elimnandi. Kuwe Nkosi Jehova. Amen. Amen. Ivale la udala. La ngitawuthi ngawuhlepha kancane isikhathi esincane. Into iningi kakhulu. Ngathi kuphela inyanga ndibopha. Ngidalwa ke mina emzimkhulu. Ubawo wami ongidalako uXabane okeNazaretha waphenduka ngo-1919 ethatha le nkonzo inkosi uKhakhani ikhiphe intuthane wayebulewe ngato leto ntuthane kwakuthathwe inyama kuhlintiwe ekhaya yobekwa emathuneni aboyise yavuka le ntuthane tadla inyama tase bethatha bathi senyangeni baya bayomfaka ngato kubangwe umama. Bathi kungcono ngoba ngeke sinehlule ngentwanga ngeke sinehlule nangayiphi into kungcono afe. Ugijimile ntombi inyanga emzimkhulu wehluleka kwafika umzala wakhe wayeke wawulisho naye eThekwini ebona ugaga lukhipha itifo ebantwini kwandingisi wamfuna wamthola uthi mzala asikhambe khona umprofiti okhipha tonke itifo uthi yena hayi yayibonela bhokisi Gcwele imithi. Awukho nomninye umthingo wemphilisile. Hleli nje nizokufa. Uthe nathi wathi umnike kuncenga mzala. Utanikwa umimali. Nesibalisela utata ukuya ngesitimela bekhwelela beya khona ekuphakameni. Kwakuyishumi nawusuka phansi emsimkhulu. Bakhamba bawufika. Ndifuna ukugijima lenkinzi. Bafika inkosi ikhona wabika umzala wakhe nangumzala wami uyagula wadliswa kanje. Ithi inkosi landlala amanti ngebhikili niyalathi ibhikili ishumbu ngesiZulu eta amanti yafika inkosi uGagane wathi yafaka umnwe kuwe yabikhuluma nabantu wancama wafa lo omdala utata awule ndoda yentani. Ayiphosi nani nani akhona ebuhlungu akhona phansi. Ayinaki futhi lento eyentako ithi bhobhela nabanye abantu. Sena besuka lawo uthi umzala wakhe udlalelani ngami? Udlalelani ngami? Ulethe umuntu onto adlala ngami. Le ndoda ithandaza manje ngokuthandaza ngokuthi kuyathandazwa nje ive yafaka umlomo kula manje. Kanti umuntu uyaphilisa umuntu utheni mina ndingafakwa umuntu ngiphile. Wathi umzala wakhe cha mfowethu kufuna waphuze la manje ngoba umprofethi ukusho yena ulalele ilivi lakhe. Wave waphuza manje waphuza waphuza waqedwa jikela abantu shuku wathi andisinzeke kwathiwa hayi wathi wena awuthi usinze phela nguwe wathi andisize phela wathi yabona mzala nangike ndafa la funa wena undilayishe esitimeleni ungibeke ekhaya ndongcwatshwa kubantu abam uba uyentile osho ndokubulala wahlupheka umzala wakhe wathatha ishumbu baya edokotweni bafika edokotweni kudlanisa uthe khona balala Savuka isisu sebusuku. Sathi isisu ngiyabulala ngoku. Wathi nandoda, vuka ndoda. Nandoda ngithethe emntwini ongiqedela wena. Wakhumula yonke impahla. Wathi waphukuteka emhlabeni. Usephukuteka emhlabeni. Esekhumulile impahla yonke. Sathi isisu nakuthi ukusa ngiyakhipha. Kwangekho-ke into nje encane kwaphathwa amakhuba okanye umgqala isimbo bathatha isimbo ikhuba kwaye ufika wammbela umzala wakhe wakhipha igadi elimnyama laphuma igadi wagcwala umkhuthi wakhaya utshawe umnye wakhipha igadi elibovu wagcwala umgodi washaya omunye wakhipha ibhithi wagcwala umgodi washaya omunye watokhipha amanti amhlophe la manti ebuwanyathi hayi bo ubani lesinayela wakhipha la manti wabona amandla ebuya abuya ngaleso sikhathi uthena ebuya amandla esukuma la etelula khala amathambo wonke usewumlwelwe lo muntu wasuka wagijima Wafika ngibheka umzala wakho wathi angeke ngimbambe. Uyaphephetheka amagijima wento umhlolo. Suka uphakame ngibheke ebhabayi. Wamemeda wancama. Wayojika la engasathi khona. Wabuya wabuya ngokugijima futhi. Senefika lalo egqiba lenkunzi uthi wentani uthi ndiva amandla. Nginamandla amaningi ngoku. Wathi uyabona-ke ngoku leti insizwa etandidlisi ndokushintsha ndikundithi kwazi ndibulala. Wathi futhi ngifuna ukukholwa ngoku kumprofiti ngingakuye ngoku. Kwathiwa hayi Sabe wena umthandazo kavuka nathi. Inkosi ikaphuma emva kwavuka nathi. Wena umthandazo lo bese wentana. Akasekho la engqondweni. Saphuma isihlahla sogaga. Wawa uyoqala. Wafika. Khuleke enkosini ugaga. Lathi yandoda uthini? Wathi ntobonga. Lathi bongani. Uthi ndisinzile itolo wena kuthiwa akukho manje umzala wami. Ayi sibhekile. Kodwa wathi la manje ndiwaphuze kancane ngekomishi. Ndacunuka ngoba wena uthandazanga futhi awuphakanga msila. Ngathi kutheni wenza into yokudlala ngami kanti umunwe uyaphilisa nje kutheni ungathi angiphaki wami umunwe lisize lahleka ugaga hlawumbe mlethani madina wathi ke ngoku uthi pho ngokuthini uthi ngiyabonga uba ngisinzile ngoku ngicela ukukholwa. Lithi ugaga ngiguqa la uphakamisa isandla uthi ngiyayikhetha inkosi yamaNazaretha uthi la uthi waseguqa wathi uyayikhetha inkosi yamaNazaretha bese lithi ubani oyiNazaretha kulo mhlaba owabhaca wathi angiyathi wayilodwa wathi isondela lapha wethu ukugcobe ngalo mini ube umshumayeli oshumayela obhaca ukuthi usinze kanjani la sofuna ngiyeka isikhathi siyamshaya uyoshumayela wabhaca usinze kanjani uthi yena ngeke ngiyeke loo nto andifuna ukushumayela mntu mna abantu abandibulala funa nje wabashaye bakwazi ndobuya-ke esengiqedile ngabo ugcobo uthi ufuna ukubulala abantu uthi ngifuna ukubabulala laba bantu wathulwa ngesibili uthi ke ngoku sonjani ngifuna ubashaye ubagwaze wena ndikugqibela ukuthi utawushumela ngentonga nomkhonto wena utashumela ngentonga nomkhonto awukukhuluma namntu Uyakwazi ukushaya. Wathokoda wasonzela. Yamgcoba inkosi. Uyabuta ukhakha lobakhiya. Uthi ibutholini wena. Uthi mina nje umthoshongwane kule tata kuthi kwabhaca. Isinkosi ukhakha mina nje imbokodo ibovu. Uyamathi. Imbokodo yofamakhayisi. Siguqele yona la. Ufuna ukuthini wena ngoku? Ukhambile-ke esegcotshwe impimpi yakakhanisa ntayeka. Ngoku sengifuna ukuyeka. Kanti ngigcobela ukuthi awushumela ngo-1930 kwamsingaphansi ngomkhonto. Ya. Nalu kaka. Amen. Liyela uhlambulula amabutho ayelwa kuleyo mpi kavukaphi noma no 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 nomafa unyana kamabhovula. Siyamakhosi bakhona ba obaba sengicela ukusiza Komkhale le uZulu Komkhale le uZulu Baba osezulu nomhlaba Nkosi yethu simakade usile Amen. Umkhokheli walapha ekhaya omdala esixoxela silapha sasa sabatha kakhulu ikhathi leyiphambili khona umkhokheli uMashezi omdala uthi yathi uma ifika indlamhlathi kaMayisa kulo muzi ngalezo zikhathi zikabhombeka wabe sethunyelwa phesheya kaNongithi kuyofuna inkomo. Uthi yathengwa inkomo yeza nobaba bakaShezi namadoda ayikhona leso sikhathi. Uthi yafika inkomo yakhulekwa kwezinye izihlahla lapho. Uthi igagane lalisendlini. Uthi kwahlala kwalinda laseliyaphuma. Lizobona le nkomo ethengelwe umhlangano ngaleso sikhathi. Waphuma uBhombela waseliza labo baba bakaShezi. Wathi bantu abami iyakhuluma le nkomo. Ngithe ngephi bakhomba phesheya kaLungidi. Uthi bantu abami uthi nkomo ishiya umntwana wayo mncane. Bathi-ke uthi umkhokheli athi amadoda baba ayithole silibonile ngoba sekudala nempondo kudlula imino. Uthi bantu abami seyifikile. Njengoba inkomo ikhala ithi khululwa isiboshwa, khulula abanjani, nami ngikhulule. Umntwana wami usemncane sathanda ukumncelisa. Uthi lo mkhokhelo omdala uma uMashezi ezibalula njalo sikhathi wayengumakoti kodwa ngingaphi. Wathi bantu abami ngiyacela niyiphindise kumnikazi wayo. La niyithathe khona inkomo seyikhale kakhulu ithi umntwana umncane. Bayiphindisa inkomo. Wabona umnikazi wenkomo sebefika kade beyithenga wathi hawu uNkulunkulu ufike lapho uthe umntwana le nkomo mncane sacela ukumncelisa. Thengane enye. Kwaba njalo. Ngizwile igama likababa onenhlanhla ubaba uJackson. Ngiyaxolisa ukumbiza limncane. Kuba lokho baba kwayiwona amadoda ayithenga. Ngalo msebenzi owodwa maNazaretha bengicela ukuloba igama lami. Inkosi usisele izwini. Namhlanje na izwakele Baba Nkosi yamakhosi ngibonga ithuba ngicela ukuguqa kwami ukuthandeke nabazali bami asebadlule emhlabeni ngizozama ukuba mfushane njengesithomo sami. Ngivile abakhokheli izolo bexoxa ngezasekhaya indaba. Nezasemthatha zikhona. Ezikabhombela. Umbuzo ke umile uthi umazelaphi lona ubhombela ithi impendulo andimazi. Abazali bami abambonanga ubhombela. Nomkhulu bami abambonanga ubhombela. Wazifikela yena. Eminyakeni ephambili ngama early 90s kwafika inkosikazi khonto eyodwa endayiphosayo ukuyibuza ukuthi iyakusiphi isigodi noba iyakuyiphi indawo noba iyakuphi ilali le nkosikazi ngoba yayithi eseharding. Ngabizwa nisemsebenzini kodwa mvangeli khona inkosikazi ofikileyo bizwa indoda yasematoleni eyayigada umuzi kaShembe waseThabana. Lafika ngesabatha ithi lenkosikazi ngithunyiwe. Uthunywe ngubani? Ithi ngithunywe uBhombela. Uthini? Uthi angondibuzela kumvangeli wasemthatha eThabana uba bayawakhetha yini amakhosi ngoba inyanga izulu bayakhela ilanga balakhele mina bandathi khelanga indlu. Uthi uhleke le ndlu zeniyakhe ingabi nawo amakhona ibe ngurawundi. Uyadlula lapho unkosikazi uthi uthe zelikuxelele mvangeli ubabona bengoshembe bafika kulomhlaba kwelizwe inkomo zingekaboshelwa zingekasengwa nokusengwa amahashe engekagitshelwa kwakunini ngoko zisezilwane zasendle inkomo namahashe. Uthi umxelele umvangeli safika thina kwelizwe inkomo zikakaboshelwa. Vele abantu abasha bazi ukuthi kuleli zwe sikulo kwaya kwaboshelwa abantu balima amasimu amabhomu. Yenzeka loo nto. Sase siyakha le ndlu bantwana benkosi, sayakha. Usho ukuthi kwamkeleka kubhombela uba akabuyanga avele bantwana benkosi. Eminyakeni nje noma emibili emithathu sisebuhleni sesiyabizwa izwi. Uthi abefundisi ake balungisa indaba yomuntu othile wayesesangweni exakazisene nomfundisi. Ngiyambona lo mfundisi kodwa ndizombiza ngagama. Sebehlangana kabefundisi abambalwa ababekhona, siyayibiza le ndoda, hayi ixoxo icela intethelelo ngoba amakhosi ayikhona besethi amakhosi ungcono ukhiphe noma u-100 uxolise ngayo. Yaphela indaba, sesiya kumnikazi siyobika, sefika uyaphuma ngemoto unyazi lezulu lolu phambi kwethu. Nihambe kanjani befundisi? Hayi baba, simlulekile ukuthi angaphinde ayenze lento, futhi thina singabefundisi besibona ukuthi akasuke kwasesangweni luthi unyazi akazosuka. Hey bafowethu, ungabi mnandi mawuthiwa makukhishwa umkane esontweni, kungabi mnandi xa kuthiwa makukhishwa umvubo esontweni, ngoba akahlalanga endaweni yakho. Luthi unyazi hayi kulungile ukumthethelela, kodwa befanele ukhiphe noma 100. Angithi asongo thina. Uthi hayi befanele ukhiphe noma 100. Saguqa sonke sathi uyingcwele. Ubonile lo 100 esimhlawulisa lo muntu. Bangcwele sinoNkulunkulu phambi kwethu. Into eyenza. Ngiwuthande lo wamze endikuwona. Yema phakathi inyanga izulu wasemcelanga igama akekho umfundisi ohambayo wawucela igama. Yema phakathi yathi lo mzi igama lakho kuthiwa kusethabana. Yazi lezi ukhona into efana ngiyibonge Shembe ngcwele ukuthi uyithathe iSouth Africa njengoba ingaka nje uyenzibe ngangesandla sakho. Wabale kukude eGoli, kukude eMaritzburg, kukude ayikho indawo yokude ngisho namanje. Ayikho indawo yokude. Iphi le ndawo singafiki kuyo? Ayivumi inhliziyo yakho. Ukuthi iSouth Africa yonke ingangesandla kuShembe. Amen. Ayivumi ayikho indawo yokude bantwana. UShembe. Uthi eCape Town lapho kuhlangana khona i-Indian Ocean ne-Atlantic Ocean uyangibiza ukuthi mfundisi uma sinqamula lapha siya kuliphi ilizwe phesheya sengiyalibiza ngithe South America uthi thina abashembe siyofika khona ngelinye ilanga ayibonge inkosi awuzindi indaba kodwa nabo zakwethu bengifuna nje ukudlula ekuthini njengoba ningamazi uba hawu ake ngivume isono umkhulu wami ikhehla elizala umntana ongizalayo wayeshona amakhosikazi eshona amathawa sethathe esini inkosikazi yafike le nkosikazi yagcinisa abantu into esingayaziyo isidina lento sithi kade siyobopha siyolima amasimi sifike sihambile akukho ukudla okushushu okuphekiweyo Ngolunye usuku wazi umkhulu wami wathatha intonga wamthi kancane sathi thina inhle le nto ayenza ngoba akufanele sithi suke emasimini kade siyolima singadli usiyadlula umkhulu wami ngo-1981 owayethi yena ethi bazukulu mna ngingoka-1 wayengoka-1901 ozala utata wami useyadlula emhlabeni Ngifike ebuhleni ngithola usizi bangcwele. Mhlawumbe nami ngacishe ngafana notata kafundisa uXaba ngoba ngangayanga ukukholwa. Andiyazi uba yini eyenza ngenza ngikholwe ngishiya inkonzo zingaka emakhaya. Kodwa ngangiyofuna laba bantu engingakwazi ukulala ebusuku. Abanye babo bafake ingubo zesonto. Kodwa ebusuku angilali. Nasemsebenzini uyadlula ke umkhulu wami ngo-1981 ngo-August abe sengcwatshwa ngafika ebuhleni nganikela ngaphinde emsebenzini kwadlula insuku ezintathu wafika wathi mntanami kokubuka shembe thina sikubonile wafika ngibamba ngesandla wasemathuneni lapho emathuneni asekhaya ngafika isitop ziyinqwabe ngangenyanga engangegoqo isiqephu wathi mzukulu ngafika abantu behleli kanje njengoba sethempeleni bebangaka wathi abazi abantu ngathi abanye ndiyabazi mkhulu abanye angibazi uthi yawufanele wawungakazalwa wasenika isihlabelo lesi sikaShembe samaNazaretha wathi fundela aba bantu mzukulu mzukulu umthandazo wesabatha ngoba iyikho enye indlela khona abantu abasibuza ngathi Shembe is the way ayibonge inkosi amen Izwi lezulu Izwi lezulu Kwande-ke ukuguqa kwami phambi komkhandlu oyingcwele naphambi konyazi lwezulu. Amen. Ngisukuma nokubongela izwe lakithi lamaMpondo ngokuthandwa uNkulunkulu. Ma uNkulunkulu ngalonyaka isikhumbulile ukuba sibe phakathi kwalomuzi onomlando kakhulu welizwe liphela lamaMpondo, athi uBhombela ise foundation, angeke ibe khona indlu ingekho i-foundation. Sise foundation yobuNazaretha ngalolu suku lanamhlanje. Ayibonga Nkosi, siyabonga Nkosi. Uma usuka, mawubhombela isuka mhla ka-8 November ngo-1926 esuka kaMangethe, wakhumbula izwe lamaMpondo. Uma ifika ngoNovember kuleli zwe, uthi uGalmpiciliza, inkosazana ayihamba nayo yezwe lamaMpondo, yona imbhalele ihlabelelo, uthi: "Mntanami, laba bahlabeleli sebefikile abasezulwini, bahlabelela bathi le ngoma yaqanjwa noma yavela ela kuleli zwe lamaMpondo. Bathi labahlabeleli basezulwini ney'ngilozi zasezulwini sengila kuleli zwe. Baba, ngikulolu hambo alusisi izinyembezi abanami Mhlekazi angishiyi ulelihlane." Uma uBhombele ehamba eshumayela, egudla iy'ntaba zomthwalume eMsikazi, ushona phansi, mayishona phansi ufike eNgoxozini, mayiwele iNgoxozi eqhamuka, qhamuka ufata eqhamuka ngasemaromeni phansi ngalo kwemizi kwentaba, kunemizi engale yakaMkhize. Uma bezohlangana endleleni, uhamba phansi uBhombela, ufata ugibele hashini. Zathi mayidibana phakathi nendlela, fata into yokuqala yamangalisa, wamangaliswa ukuthi uBhombela zangasikhumela isigqoko ekhanda, kanti abelungu babehlangana nomuntu omnyama ebesekhumula isigqoko, umuntu omnyama shaya indishini. Kodwa uShembe azangakwenze lokho. Base bebonana nje nomlungu, bazohlala nofata, wayesema lo fata ngoba lolu hlobo lomuntu mhlampe wayithatha njengomuntu ongahloniphi. Wayesema, bama, babingelelana. Uyabuza ufata ukuthi, uyabuza uBhombela, ubuza kufata, uthi: "Awu fata, uqhamukaphi?" Uthi ufata: "Ngiqhamuka ngale eNgoxosini." Athi: "Ngimzini wakaMkhize, bagula bonke, balele phansi, abasindi." Athi ngobanikeza umgcobo wokugcina. Uyaphendula uBhombela, uphendula ufata, uthi: "Hey fata, wena uyintulo, kodwa thina boShembe siwunwabo. Sesoke siya khona emzini kaMkhize ke siyobabheka." Wayesehamba, wayesephikele emzini kaMkhize. Kwathi mayifika, wayesekhuleka emzini kaMkhize, amukho owamamukela ngoba bonke babelele phansi begula. Wayesengena kanhliziyo esimashumshumi, wathi bafica ngaphansi bonke belele bewubhaca begula. Wathi mayesengena ngaphakathi endlini, wayesehlabelela ukuthi: "Baba wethu usezulwini." Wathi mayihlabelela ingena ngaphakathi endlini, kwavusa ikhanda indoda yakhona. Wayeyindoda kuthiwa yezwa amandla, esevuka amandla, wayesehlala. Bavuka phakathi endlini, bahlala. Kuthe mayisaqhubeka nokuhlabelela, kwase kuvuka izifo, zase zihayiza, zihayiza kubona laba basendlini. Base behlanza amadimoni, kwakhala amadimoni, athi zasha, sathi zasha, zasha umlilo kaShembe. Bavuka abantu, baphila. Ibonga Nkosi. Nkosi busele kuzwile. Mayingikhethe inkosi yasebuhleni uNyazi lwezulu. Amen. Baba, ngibingelele amakhosi, abefundisi, abakhokheli, abashumayeli, ehamente ingcwele yoNyazi lwezulu emzini waseFoundation. Umfundisi uNgema eGoli wokucotshwa. Ngilapha ya ekhaya ngokuzalwa endaweni yaseQhudeni, kodwa ngokwakha manje phakathi kwezwe laseBabanango naseNquthu. Amen. Silapha ezweni lamaMpondo, samenywa inyanga yezulu, sasingawuhambeli thina umhlangano kaMashi. Sathi siselinda yathi inkosi inyanga yezulu, ngicela nifike emaMpondweni, akukude. Umfundisi waseThabani uqeda ukusho ukuthi lonke izwe namhlanje lisezandleni zoNyazi phezulu. Izwe laqoqwa labasesandleni lapho ubungafiki khona ufike. Ithi inyanga yezulu ngifuna nifike emaMpondweni, ngoba kuyaye ukuthi uma ngishumayela lokhu ngiqalaza ukuthi nizoqhamuka, kuthi uma niqhamuka ngamabhasi bese ngibona ukuthi awu napa abantu abasuka kude abazwayo ukuthi ngithini. Angazi-ke ngoba ngangiseGoli kuleso sikhathi ukuthi basezwa manje abantu baseGoli ukuthi uShembe uthini. Wathi nizohamba nithi ngqe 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 fike emaMpondweni, akukude. Sasuka makufika uMashi sahlanganisa ukuthi asiye nje ukuba kusibizile. Safika saduka la sesiphofu ngoba indawo sasingayazi, sasingeze singeza thina la. Kodwa ngalelo langa lapho sathi uma siphuma sesiphikelele ekhangela salahleka endleleni. Masilahleka ubaba umfundisi uKhanyi wayengumshumayeli lami ibhasi, wathi akahamba wabuza kuloya muzi ophesheya ukuthi indlela ekhangela ikuphi. Wehla ngenyawo, wasagijima kakhulu, egijima ngenyawo imarathon, wagijima egijimela ifem, wawela waze wawufika kulo muzi. Uyabuya uthi hawu ngifike lapha kugula umuntu, ngathandazela umuntu. Hawu, indlela kuthiwe yiyo yona le. Mina ngesingami ngathi hayi lo muntu akayitholanga indlela, fike wathandazela umuntu. Sahamba sike sisendleleni, sase siyathola indlela zehlukana, enye yale enye. Thina sase sithi sithatha leya, angithi kuseyimobeni. Sahamba saphela. Lo engihamba naye ngisebenza naye wathi hayi indlela yile. Saphikisana, uhamba ngenyawo, mina ngathatha ibhasi ngahamba ngaphela. Mangihamba uthi sengihambile ibanga cishe ikhilomitha, hlangana namakhosikazi amabili, sicela indlela eya ekhangela. Athi lamakhosikazi ethwele imithwalo ekhaya, senishiye kude lapho kuhlukana khona indlela, indlela ekhangela le ehamba ngasesinxeleni. Sajika sabuyela emuva, siyamfika lo muntu esihlukana, uyahamba ngeenyawo emobeni, uyahamba nje ubheke phambili. Hawu, indoda le kusho ukuthi ithuthele kakhulu. Safesa ilayisi sahamba. Kodwa kunye ngikushoyo okwashiwo inyanga yezulu, inyanga yezulu masifika la ithi mina lapho engikhona ngizwakala ngephunga. Wathi laba bebeduka, usiyashumela singakasho ukuba ukuthi sidukile, kade beduka la beya le beya le, ah base bengizwa bezwa iphunga ukuthi ngikuphi lapho engikhona. Kodwa eGoli ngafikela endaweni yaseDube lapho kwakusonta khona izingane zikaMakhumalo, uMakhumalo owaphuma nengilozi emajuba ukuyofika ezweni lasenhla. Manje ke abantu bakhona bahlale bahluphe, inkolo bayilahle nje phansi, bayithathe kancane, kanti bacabanga ukuthi uShembe balingana la. Akekho umuntu olingana noShembe. Futhi ngeke ufane naye. Ukhuluma kanye. Kodwa khona into engisukumisayo. Wathi ubaba ngo-92 inyanga yezulu silapha ya elinda. Wathi ubaba umqemane umshumayeli umthembu, baba siyacela kuwe Nkosi ukuthi usenzele umuntu nje lapha engalweni thina abashumayeli ngoba inhlanhla iyasihlupha iyasidudula. Ithi inyanga yezulu yini leyo? Lethi umucu nje ozoba engalweni. Uthi ubaba inyanga yezulu khehla wasemdala umqemane. Asikafiki leso sikhathi, siyeza leso sikhathi. Ubaba umfundisi uXaba ukhulumile uthe yonke into yala ekhaya inesikhathi sakhona. Kodwa manje uma sesibona umuntu kubashumayeli nje ha nangu Shembe lapha ekhona, nangu Shembe owathi asikafiki leso sikhathi. Abashumayeli bonke namhlanje banombala esawuzwa ngenyanga yezulu ukuthi siyeza leso sikhathi. Ilokho nje esikubukayo ukuthi unyazi lwezulu alugoqi umhlaba lubeke esandleni sawo. Ngoba ngisho umbuso lokhona intambo lezi ezibusiza zilandwa lapha eKenani njengoba besiseKenani. Iphalamende ayivulwa kungakayiwe eKenani. Uma ngabe kungenjalo ayivulwe phela ngoDisemba. Bahambe bawubheda babhede babhede babuye ngoba uNkulunkulu usuke engakabaniki ukuthi yini ofanele mabayenze. Nkosi busise elizweni. Mina ngikhumbule isivinini ngangugcina Abaningi kungiphelezela Ukumthanda uJehova Akuhle kangaka ekhaya lethu Lapha siyakhona Uyigolide isiliva elihle Awalithathi lutho Bakhonza bahle Angizusho lutho olutheni bengidlulisa nje ukuthi ngidlulisele kubafundisi. Ah nginawo amaningi ngogombela. Ngakhuluma nje phela lokho okufushane kodwa ngoba bakhona obaba abazi kabanzi. Ngicela ukudlulisela kubona bekade nje ngiyibridge bobaba. Thathani bobaba nisebaningi kabi kude lapha la kiwa khona. Nkosi busise nizweni. Khathele. Khathele umkhulu. Ekufikeni ethu kulelizwe Singenandawo. Nkosi yezulu nomhlaba. MaNazaretha amahle enkosini. Sebekhulumile obaba. Baba secele kwami ke sedlulisele nami sengicha asingaze sibalwe sonke ukuthi sidlulisile. Kodwa ngiyakhumbula ke la ngizodlula khona esikhathini esingaphambili besaphuma oma bathi bayangimashi makufika kumashi njengesikhumbuzo kwakuthi makufika leli thuba lokuthi guqwe kanje bese kukhalwa abaguqa bahlabelela ingoma zosizi bakhala izinyembezi khale wonke umuntu ethempelini kodwa kwafika uJehova wesithathu inyanga yezulu ithi-ke inyanga yezulu maNazaretha ikuphi okumnandi nokubuhlungu ukuzalwa komuntu nokuhamba komuntu bese kuphendula yona ethi kubuhlungu ukuhamba komuntu kumnandi ukuzalwa komuntu ithi pho nikhalelani makumashi ngoba lolu usuku usuku okufanele ngabe niyajabula ngalo ngoba kwakuzala ubuNazaretha indoda ithengela umkayo ihiya elisha umama athengele ubaba ishethi elisha bese nithenga nithengelana amadukwe nikhisimusane ngidlula kuleyo ndawo nje ukuthi ngoba sifike sifika ngokufika ukuthi kudlulwe kulolu suku kulolo sizo lwalunjalo yafika liqeda uJehova nyanga izulu ithi nikhisimusane ithi noma niphume emakhaya nihlabe igusha uphathe umlenze uze lapha uhambe egcekeni uhamba uluma umlenze ofike nawo uhamba uluma umlenze ofike nawo uqhamuka umngani wakho athi angilumise bese umnika athi umngani wakho uma ubamba uthi luma alume kanye alume kabili udonse bese uthi upho wakho Ngesikhathi esho uJehova washo kanjalo. Wathi asikhisimusane. Ithi-ke inkosi yezulu nomhlaba nakuzona izikhumbuzo sika May 2 nesika 19 December. Ithi akusona isikhumbuzo sokukhala, ithi uhlamba kafi. Kodwa kukhathala inyama suke ehleli kuyo bese phuma ushembe angene enyameni entsha. Ithi kambi ihlala inyama ekade sikhathele ithi isuke seyikhuzile ingcwele seninayo inkosi ngoba isuke seyingenile enyameni entsha. Namhlanje ke Usuku lokuthi sibonane maNazaretha kube yilona lo wakhisimusi omunye. Ngeke ke siqedane. Kodwa saphiwa uJehova. Bengidlula kuleyo ndawo. Baba Nkosi yezulu nomhlaba. Baba Nkosi yamaNazaretha asebuhleni AmaNazaretha ehlukene. Unyazi lwezulu liyinkosi noma luwuNkulunkulu wamaNazaretha asebuhleni kuphela. Mangilizwe izwi lakho Wena mezwa. ezinhle enkosini. Asimbonge uNkulunkulu. La kukhulunywa ngengwaqangwaqa. Yeah. Ukhulunywa ngobhombela madoda inkunzi ehlabe ezinye emantshobeni. Kodwa ihlabe iguqe phansi ingamile. Kodwa ihlabe yangakini emantshobeni. La kukhulunywa ngomondlo kakhulupali. Usomomelo wethu nobe njengentethe. Kukhulunywa ngendamhlathi amayelisa. Kukhulunywa ngengwaqangwaqa bafowethu eyabizwa ngayo yonke inhlambi ekhona emhlabeni. Kodwa yagcina laba kade beyithuka bagcina bebona ukuthi hayi nanamhlanje khona imindeni esaqula amacala okhokho babo ukuthi abazange bambone ubhombela ozobona zilwayo. Ithi mangilizwe izwi lakho wena menzi wami, wasinda imbongolo kuphela yona yalizwa izwi layo. Ngicela ukuba mfishane kavele ngimfishane ngokwashozi mina mangangeni kubuka baba kuka ma kukwandimande lapho uzwathini. Ngicela ukwela uthukela ngiyeke ke Jamani, ngicela ukwela uthukela namhlanje kuno N2 awunama-arms awunalutho ushaya awunalophothi awunalutho uthela wayena. Ngeke ngasuka la ngesonto edlule, ngasuka la ngahamba ngaya e-Richards Bay, ngeqile ngihamba 3 hours ngangena phakathi e-Richards Bay. Ngikhuluma ngicela ukukhuluma ngabhombela esemanzimeleni. Ufike ubhombela baphenduka abantu abanye bathi uhlanya. Khona sebebonta kulona uhlanya lolu kumndaba sezulwini. Mase bephendula abantu usethi bantanami angikwazi ukunihamba nginishiye nje. uNkulunkulu uthi anginigeze nginibhabhadise. Uthe nina eseniphendukile ngiceleleni emakhosini asenduneni. Sebehamba laba baya enkosi enduneni nasemakhosini. Isithi induna efuna ukuhlola uNkulunkulu. Lo nkulunkulu esinawo uyahlolwa. Umbheke kahle umbone ukuthi uNkulunkulu lo akusiyena umprofeti. Uyabona umuntu asukuma phezu kwamakholwa athi ukhuluma ngomprofeti uShembe uyasibona lo muntu. Niyasibona bafowethu esontweni. Nisidalele inkinga yokudabukisa ukukhuluma ngomprofeti. Thina sikhuluma ngoNkulunkulu la, igenuine kaNkulunkulu. Umprofeti ukhona umprofeti owakhuluma lento ngiyixoxa manje. Ahamba amadoda asemanzimele ele empangeni akhombisa isiziba okungayilutho kusona, athi hayi nceke inkosi nasi isiziba yohloliwe bantwana baba nasi. Yaphuma indlamhlathi kwakhala isigubhu zadonsa zashona ezibeni, yafika yama phezu kwesiziba yasivungama yodwa bangayizwa ukuthi ithini. Yasivungama yodwa yathi Yayaluza yale yasibuya yabamba ubhoko layo yasithi ya bantwana isona isiba lesi base bethi baba isona. Wasethi wakhuluma namanzi wathi nonke lapha phumani, ngicela ukugeza abantwana bakaNkulunkulu lapha. Babukana amakholwa ekhona, wathi nonke ngithi phumani. Indaba ixoxa umfomzimela owethi mncu dadewethu kababa senimkhohliwe sesaphathwa uqwabe uja ithi le ndoda mnci dadewethu kababa ifunga ithi ake ithi udokotela wathi angiyeke inyama ngeke ngiyiyeke baba inyama yayisho lapha egibisini yaphuma nonke sanyakaza iziba saduku saduma iziba waphuma umthathu wendaba wahlala phezu kwesiziba wathi nawe olapha ngithi phuma usaleleni wena. Waphuma enkulu kakhulu ingwenya engaphezu kwaleya. Yaphuma yahlala phambi kwesiziba. Wasethi he nonke ke lapha phumani, kwaphuma amaselesele nezingqangqa, kwaphuma konke noxaka, kwaphumela ngaphandle wasengena. Ha! Akudlali kule mabhatini la. SiNkulunkulu la amen. Uma uzizwa ukuthi inhliziyo yakho inenkinga, lungisa inhliziyo yakho. Ubona ungambona uNkulunkulu umbona umprofeti umbiza ngomprofeti ingoba inhliziyo yakhe enenkabi. uNkulunkulu lo amen. Wayesengena. Wabhabhadiswa, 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 waqeda. Wathandaza waphuma. Wasefike emaphezulu esiziwe, wasethi ngiyabonga bantanami ukungihlonipha. Walibuyela nezibeni, wathi wena omkhulu wangeni. Yasala ingwenya, yahlala. Yambuka. Wathi wena kuleli zwe ngifuna ukubhala incwadi ngawe. Ekhuluma nengwenya, ubani ozwe ingwenya la? Ake simbonge insizwe ngakanani. Wathi wena ngifuna ukubhala incwadi ngawe la. Sakhuluma lezo ndaba lapha efoundation. Wathi wena ngiyokugcoba ungomshumayeli walesi siziba nakuleli zwe. Ukhuluma nengwenya hayi umuntu. Uthi yabona wena ngiyakugcoba uzowumshumayeli walezi ntaba nalesi siziba. Kodwa ngoba ngeke bakubone abantu ukuthi uwe engakugcoba uyophila isikhathi eside wena kulesi simo. Ngizonqamula umsila wena. Uzongena la unomsila. Uyophuma phambi kwakusasa umsila ungasekho kuwe. Ngiqambe igama ukuthi wena unguJakobe, ukhuluma nengwenye bangcwele. Akakhulumi noJose. Wena umshumayela igama lakho nguJakobe. Nkosi ibusise wangena phakathi. Yangena ingwenya. Kwaphela iy'nsuku lezi ey'nqunywe uShembe yaphuma ingwenya yahlala ngaphandle baphuma abantu ababekhona belaleli bafuna ukuba behla kalo zonke bezobuka ukuthi uShembe utheni. Bafika uJakobe akasenamsila. Base beqala phansi abantu baphenduka bakhetha inkosi yasekuphakameni. Kepha wena Nkosi Jehova Esizibeni yayaphela into kaShembe. Qhathatha uJakobe uqhathathe noMkolinto lapha ekhaya. Qhathanisa ungavali kuhle konke. Akubi ukuthi qhathanisa uJakobe uqhathanisa uMkolinto lapha ekhaya okuthiwa ukhona nanamhlanje sathela ama-orange bathi ogogo bephethe inkonzo bathi umfana wethu mephezulu bese ezwa ubhombele embuzo wenzani la. Inhliziyo yami lala izolo ineme ngendlela emangazayo. Ngibona umkhokheli uMamngoma engangengizizwe ngingada nje bengingimashi. Hawu maNazaretha bese ivume le ngoma kahle. UJehova akasilahle unyazi lwezulu kwale emhlabeni kumnyama 13 years sigijima. Akazange silahle. Wathi kanjani bantanami siyaphambili. Ushembe wedidekile. Mebhala ukuthi hey pha wena. Nkosi Jehova. Awuzange. Awuzange usilahle. Yedabukeni. Edabukeni wethu. Nkosi kusabezwile yalibhayibheli. Madoda, anothatha umbhobho ngingabe ngibuke mina. Ukuphakama kwami akube kuhle abancane. Engaqondile ukukhuluma ngibona sebethula emva kwami. Kepha wena Nkosi Jehova Iyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha umnyazi lwezulu. Bantwana benkosi kuyafakaza kulendlu. Kulendlu esikuyo kuphuma indaba ezinkulu bantwana benkosi. Kukhulunywa ngesikhonzi senhlupheko uBombela. Okuyena esaba nenhlahla kuleli zwe lakithi eAfrika. Wanyathela kulo usaphila bangcwele. Ukuba akanyathelanga ingabe kasizange sakhona emhlabeni. Ngiyaxolisa abantwana benkosi, ngicela intethelelo. Ngesabatha elidlule besishaya uthando, uGumede wangisinisa kakhulu. Ngajulwa ngamazathe. Bantwana benkosi enkulu yakithi ezulwini uBombela wasiza izwe lakithi noma wasiza indlu kakhokho wami umufi ngingasemdetsheni mina kule ndawo eshowe bantwana benkosi laphana ezweni lakithi kwakunenkosi yakwaZulu ingabatholi abantwana Yaganwa lenkosi amakhosikazi azawu-22 kodwa ingabatholi abantwana. Ngolunye usuku ngo-1924 kwafika umqalajuba wayezothela amanzi endlunkulu lapha kithi ehabeni. Uma efika ezothela amanzi lapha. Ufika inkosi abekho abantwana ma bemlethela iphalishu lethelwa o-anti izalukazi. Usebuza-ke usethi awubuze enkosini uSilimane uthi indaba ezintsha abekho nabantwana lapha ekhaya. Ithi inkosi seniganwe ngaze ngayeka onke amakhosikazi abathola abantwana. Uthi-ke umkwalajuba uzobathola abantwana kodwa uma uzolalela uthi ngithini kuwe. Khuluma ngezwe lakithi. Ngizwe lapha noma bani ekhuluma ngezwe lakubo. Shows leli zokhuluma ngalo lasemanzimele izwe lakubo. Uthi-ke umkwalajuba ndabezitha kade ngihambile kade ngilapha na kwadadewethu kwaSeme. USeme wayeganwe udadewabo kamagogo omdala. Uthi ngithe uma ngifika lapha kwafika iy'nduna zamaqadini zathi uma sesiqedile nomkhwenya wethu zathi ake sihlasele ekuphakameni khona umuntu lapha ongaphezu kwakho ndaba ezethu. Uthi-ke inkosi yakithi uthi ukuphi lo muntu? Uthi usemzini wasebhangeni. Uthi kasambeni siye kuye siyombona lo muntu othi uyakhulekelwa ngaphezu kwakho. Uthi-ke basebehamba bekuphakameni. Uthi bathi uma befika ukuhambeni bengena ngesango bafika ubhombela ukhona. Wanelwa babona ubhombela wasukuma esihlalweni wahlala phansi wasehlala inkosi uMgwalajuba. Uthi-ke yathi uma isihleli inkosi yathi icela amanzi. Wayesesuka ubhombela sewakha yena la manzi. Sase sithi isilo hawu wasukuma wena wawungena amanzi akho muntu lapha ekhaya. Ithi ubhombela cha bakhona abantu. Kodwa akekho ndaba ezinto ohlambulukela ukuphathela wena amazokuphuza. Yahlupha inhliziyo mnazana. Yazi inhliziyo imenza umuntu ebemkhulu. Akekho umuntu inhliziyo ekumezi bemncane. Inhliziyo isitha esiyisimangaliso. Ngoba ngisho ungagwinya uthula menhliziyo kodwa kamishaya inhliziyo. Uthi-ke wabe sesukuma ubombele kamanzi eyonikeza inkosi umqalajuba. Uthi ngesikhathi ubombele efika namanzi kwaqhamuka umuntu oyisishosha. Uthi waza lo muntu eshesha into sesuka umbombela wasethi hey wena uthela inkosi ngeyintuli isukuma into sesukuma lo muntu. Sikhuluma ngobombela. Waphila isizwe lakithi. Uthi ngibalajuba uthi uma ubombela kwenza lokhu. Ngase nami sengikhulisa ngikhala. Ngathi awu thula sikaNkulunkulu. Nami endlini yami enkulu anginayo inkosana engiyothi uma ngisalisa libusizwe. Endlini encane kuzalwa iyona indlu encane esizela umntwana ubaba. Wakuzela umntwana uthandeke. Uthi kubombela uyabona-ke endlini yakhe enkulu uzomthola. Unyanga izizwe kabheka uZulu okuyena ohlala esihlalo sakho kayibongi Nkosi. Mase fika-ke nengithi ehabeni uMbalajuba usathi indaba ezintsha hambe uyophambili. Nangu usamuhle uNdlunkulu ithe inkosi yasephambili ngomtholo unyanga izizwe kabheka uZulu usamuhle uNdlunkulu hamba nawe uye khona uzofika umtholo umntwana ozobusa leli zwe. Khuluma ngezwe lakithi mina. Angikhulumi ngelangakini angilazi. Ithi-ke yami sisuke inkosi yakithi uSilimane kaMpande. Uthutha amakalanyana ngoba wonke amakalanyana bathutha beyophela lolwandle. Wawusibongo sale nkosi yakithi Habibi. Uthi-ke yami sinkosi yakithi sibabize oNdlunkulu. Yabiza kwaMdletshe. Olami baba wami. Baba wami ulanda uNdlunkulu kwaMdletshe. Wayigana inkosi yasehabeni uSimane kayibonkosi. Hayi nami ngimkhulu. Ngoba kwethu khona uNdlunkulu. Inhliziyo leyo. Ithi inkosi yami sibabiza ndlunkulu baba tata. Yabizwa kwaNgomano kwaMdlesha. Yayisibizwa kwaMlambo. Yayisibizwa kwaBiyelo kwaMziyo kwaMvundla. Yayisithi ake behambe bephakamile. Beyocela abantwana. Base bethola uNkulunkulu hawu ndabezitha kodwa besingahambe nawe na. Yathi uma unihamba nami inkamba ziyangena nokuphambi nizophuza. Zoyishiya noba nenkamba uma ngihamba hamba nina izwe liyobuya nalo ngiyofika nisebenzele phezu kwalo. Uthi bahamba labo anti bathi uma befika uphakameli ngeke ngilani isikhathi ngeke ngikhulume ubombele ethuma omamashe ethuma amakhosazana omayimisi ethi abahlangabezwe efinikisa esiteshini hlatshezwa amakhosikazi akonkosi amadala ayezofuna abantwana. Uthi-ke bathi mase bafikile ephakameni bafike balala edokodweni lokwabiyela ithi bavuka ngakusasa bayagombela bafike babike ethi ugombela wasethi eyi senephuzile ukufika cishe inkosi yaze yahamba ingabatholanga abantwana ingatholanga noyedwa. Wathi kodwa inkosi ngizoyinikeza abantwana abathathu. Wathi ngizoyinikeza umntwana wokuqala ozothi awubheke eshona kodwa kuyofika ukuthi nimgade kukhona utshwala obuzama nesithombe senyamazana mani ngamgadanga uyophuza lowo tshwala izihambe emhlabeni. Ithi khona omunye ngizomthumela uzoba insizwa ozothi awutshela imduna. Ithi lowo uyohamba uyosuka ngapha eshowe eyomela izwe igqozeni. Ngempela-ke sizalwe utshela imduna esegqozini. Ithi kukhona untombazana othi umphomoniya ohamba ogana wasibiya eSwazini baba bathathu labantwana. Inkosi yakithi eyabenu Silimane wathola abantwana bathathu. Kwase kuphela emhlabeni kayibongi Nkosi. Kade le ndaba ngiyikhuluma ezweni lakithi. Kuthi wafethu kwezwe kanjani? Ubukhosi balapha kithi konkosi akuvumi ukuma ngathi ngakuzoma. Ngoba usekhona unkosi osebekiwe uzosondela enkosini yamakhosi unyazi uzolibusa izwe uzoma kayibongi Nkosi ngoba kukhona unyazi maNazaretha. Uma kukhona unyazi kuphelele konke bangcwele. Akushodi lutho. Ngoba silapha nathi bantwana benkosi. Silethwe inhliziyo uma sizobona inkosi yamaNazaretha esikhumbuzweni siyabombela unyazi lwezulu kayibongi Nkosi. Nkosi uselizweni. Oh, sekho muntu ngapha. Amina. Abamthandayo ukhuthazelani ezizindaba ayanina abamthandayo ufakazi walezi zindaba abananguyina ufikile enhlaleleni nalezi zindaba Ulampilo umhlaba abahlaleleni nalezi zindaba abawulambile wonke umhlaba. Baba Nkosi yezulu nomhlaba amakhosi asendlungula khona obaba befundisi bavangeli nehamende yonke ingcwele ngiyanibingelela egameni lonyazi. Ngithi anginami angingene ngithathe leli thuba elivulwe ezulwini ngoba noma singambonanga ukubhombela kodwa sezwa ngaye. Ithi intokazi kaNkwanyana eyagcina isishadele kaLinda ithi wathi mayifika ubhombela efika emhlasini wawakhiwa umuzwa kwankwanyana uthi wathi mayefika ubhombela ehamba nesigejane samadoda base bebuthisa benza inkonzo phansi kwesihlahla esikhulu. Uthi ngalesikhathi ngangiyitshitshi, uthi savalelwa endlini kwathiwa iy'ngane zingayi kulwa muntu ngoba lwa muntu unomhungulo. Uthi savalelwa ekhaya endlini, kuthiwa wayesesuka ubaba nomama sebehamba sebeya enkonzweni kuShembe uBhombela. Mabefika lapha na uthi ayisisha inkonzo uShembe iphethe inkonzo, uthi ayisisuke indoda yayisikhuluma ibuka isihlahla uShembe abutise ngaphansi kwaso, sasisikhulu simnyama sihlanganisa amaqhakuva. Yathi le ndoda eyi isho kwamanye idle sihlahla indlela esihlangene ngayo ngathi sinenyoka. Washumayela eshumayela uShembe kuthemba kwaloko sabe sesisuka isihlahla sawuvuthisa wonke amaqabunga akhona phezulu. Kuthiwa washintsha uBhombela wayesethukuthela wathi bantu abami, wathi ubani othuke lesihlahla? Wathuleka wathi ngiyabuza ukuthi ubani othuke lesihlahla? Yaqhamuka indoda yathi hayi baba lesihlahla bengisesaba bengithi sinenyoka. Uthi he sithi isihlahla sinanyoka sona ngoba sathula amaqabunga wonke sasisala siyinswaba phezulu. Ngenye imini uShembe bese khuphukela komunye umuzi khona emhlaseni, mayifika kulomuzi afika akhuleke khona, uthi bese iphuma indoda edala ne nomkayo. Wathi bantu abami ngithunyiwe kuba ngizokhuluma isindaba sikaNkulunkulu. Yini enikhathazayo phakathi kwaleli khaya? Yasuka indoda nankosikazi bathi umuntu wenkosi thina njengoba usibona sikanjena uthi sinendodana kule ndodana ithi yahamba yosebenza eGoli ibiluku ibuya kwesikhathi ibhale nencwadi uthi kodwa manje sekuyiminyaka isabuya ekhaya sazi noma isaphila noma seyafa. Uthi bantu wami, uthi hambani nithathe iphepha. Uthi base behamba belithatha iphepha nilethe nosiba. Kuthiwa wayesebhala ethangeni wabhala kule ncwadi wathi bantu abamasehle wayesehla nabo wathi mayifika ezansi kujantshwe isitimela wayesefika khona uShembe ithatha le ncwadi wayeseyibeka kujantshi wayesethatha ibhuzu lakhe wayeseyinyathela wathi bantu abami anofika ekhaya seniyalungisa nilungise noklini umuzi ube muhle osukwini lesithathu izofika indodana yenu. Bahamba bawulungisa ekhaya kwathi osukwini lesithathu babelungisa belu beqalaza bebheka kwathi emini selithambama kwaqhamuka umuntu bathi babheka hayi akuyena kanti uyena sekuneminyaka yahamba lensizwa. Uma seyifika ekhaya babuza ukuthi kodwa isikhathi esingaka uhlaleleni ungabuyi uze ekhaya futhi ubuye kanjani uzube lapha. Ithi le ndodana yabo ithi njengoba ngila kufika umuntu wathi uShembe wangithethisa wathi ngihlaleleni la ngoba abazali bami bangifuna ekhaya. Bakithi masikhuluma ngoShembe sikhuluma ngoNkulunkulu. Ngiyacaphuna nje ngoba sendabeni enkulu kaShembe bese ngithinta ezangakithi lapho ngelinye ilanga uShembe hamba yeza ezweni lakithi eMsimbazi kanti kunomuzi la kwakunendoda engusambane. Le ndoda engusambane yashona yahamba emhlabeni. Mayisihambile emhlabeni singalena isifumana uShembe. Wathi mntanami, wathi buyela emuva ngoba thina boShemba sikafiki emhlabeni seza. Le ndoda yayingasafuni ukubuyela emuva kodwa wayithatha uShembe kuthiwa wafika wavula isidikiselo phansi. Wathi mayivula isidikiselo phansi wayesisibona isidumbu salo songiwe sesiyofakwa egodini. Yayithuka isivuka esidunjini. Yaphila leyo ndoda. Base beyibuza abantu bathi wesambane ngoba igodi lakho sesilimbile nali kwenze njani kodwa usufile wena. Ithi le ndoda kufika umuntu uthe uShembe wathi angiphinde emuva emhlabeni ngoba thina boShembe sikafiki siseza. Ithe uma isivule le ndoda babona abantu uyahlanya lo muntu uShembe, uShembe uqhamukaphi yini uShembe? Kodwa kwaphela iminyakana emva kwaloko yayisiqhamuka. Indaba enkulu bantwana omkhonza uNkulunkulu esihlangene ngala uBhombela nangehlela esihlalweni. Eqhamuka eminyakeni yakhe yokuqala wathi uma iqhamuka uBhombela wayesehlangana nensizwa ehamba ngehashi kuthiwa wathi mayeza kuthiwa wayesema yayisima nale ndoda engusambane wathi mntanami wathi angiqali ukukubona konje ngakubonaphi. Ithi indoda engusambane baba Yenkosi ngakubona mina ngikwazi kodwa ngakubona sengithuli sengifile ngakubona ngalena wathi angiphinde emuva ngoba nina boShemba nikafiki niseze emhlabeni. Ndoda yangenisa isabatha phakathi komuzi kayise. Bantwana umkhonza uNkulunkulu la besothula ubufakazi ngobhombela ngoba ubhombela uyinto enkulu kuthina njengoba silapha ziningi izindaba esazizwayo esingeke siziqede kodwa bengithi angithinte inkosi kusinikizile. Siyabonga ukufakaza okuhle nokumnandi sikuphiwe uNdabezitha nabefundisi inkosi zibabusise. Sizovala inkonzo yesikhumbuzo ngesihlabelelo 34 34. Sizocela umshumayeli uNcwane asothandweni asiholele esihlabelelo inkosi ibusise. Nkosi usupha amabangcwele.